Lekelela ekitchen but bayazazi bathi nephutha nje bacela nje uyofaka uqondisa ngale kitchen baba isakhile youth Delmark balende yabo konke kulesi sikhathi engikusoke manje ngikuthanda ukubingelela abaphathi bami abasemumva ngibingelela abaphathi bami abahlele phansi isililo sonke ulusha ngithi ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu amen. Namhlanje ngokukhethekileyo ngokungazi kwami ngokuthunywa engime kule ndawo. Amen. Awodwa ngizawuma. Amen. Hayi ngizawuma. Bona ngiyocela ukuthi enginyathelile angitshele eceleni angangitsheli manje ngoba namhlanje ngize kwenye indawo. Amen. Lapho incwadi siza kuyo ngokwami ukubona nokuqonda kwami ngazi noma ngibona kabi. Amen. Uthando neqiniso. Ngoba mangisithola isihloko lapha phezulu sithi okulahlekileyo. Yebo. Indodana yesiliva konke kuhlangene. La siyathola kule ncwadi ukuthi kwakunobaba nengane ezimbili. Eyodwa ingane yaba nenhliziyo ende ngizosho kanjani. Amen. Iyabuya siphumela ngaphandle yase ithi yakuba. Yathi baba ngicela ungabe isabelo sakho. Yathi ngasithola isabelo sayo. Yathi yaphuma nalesabelo. Okunye umbuzo enginawo ngithi lesabelo ngicela ukwabela sona. Wayesithathe ngathi baba ngabe isabelo sakho. Ubaba uyasebenza indodana izofuna ukwabela. So inikile baba lesabelo angazange asisebenzele. Wathi nakafika endaweni wayijabulisa ngendlela yakhe yonke ayithandayo. Kodwa kuthena kufike egcineni ukuba manje semthathe konke ngikutholile ekhaya ngiyokusebenzisa ngendlela yami wasubona ukuthi makafuna umsebenzi. Kuleyo ndawo thena wathola ubaba olusingulube. Wase kusoswele konke ayejabule naye. Ayenza nabo nemali abasekho sekusele ngoba benesiphithi sokuthi baba ngabe isabenzana. Wadla nale ngulube kudla kwengulube. Uthena sadla kulo kudla kwengulube wathi ngeke ekhaya mshiye kuphilwa kahle mose. Amen. Abivina abasebenza ekhaya abakozi lokudla mina manje. Wasuba nomkhuleko kulo mkhuleko ngikalulethe ukhumisa ethi indaba encane. Ukhuleke asaya kuba. Wathi ngiyofika ngithi baba bonile kulo izulu. Nakafika kuba. Manje lana umkhuleko ofika kimi ke loyo. Ukuthi mangihambe endleleni kaNkulunkulu mangiqale ngikhuleke noma umkhuleko ungaba mncanyana kodwa uma ngisendleleni ngikhulela ngiyoze ngimthole uNkulunkulu. Uthe makabuyela umntwana baba ayotshela ubaba ukuthi wonile ubaba umbona senze ingane yakhe. Mina ngangiyiboneza lapha ngithi balani lomnyaka lento ayijiki ibuyele la inde khona lento beyivele kodwa loba bazanga benalo enhliziyo waba nalothando ukukhuluma naye. Wathi nabathi baba nangu ubani wathi uvuleleni. Wasubathi uyaqela isebenza ukuthi mkhipheleni okuhlukile. Nimembathise, nihlabe nethole elikhuluphele. Yase ithile nesele indodana. Yase kufikela unyanyisele indodana. Yafikelwa inhliziyo. Yathi mina ngihlele nawe la ekhaya. Angizange ngicela isabelo sami. Kodwa lona ocela isabelo wena sowumnikile lesabelo. Lana uNkulunkulu uyasibonisa ukuthi uma unothando uhambe endleleni uNkulunkulu simona kanengi bazalwane. Simona ngendlela zonke. Kodwa uma sesibuyela kuye akasikhipheli ngaphandle. Usifaka ngaphakathi. Asakasifisa ngaphakathi. Uma ufika ngokweqiniso uthola abantu obathola ngaphakathi bese bayakudumalisa. Wathi akamphethwe iphendula indodana yakhe wathi indodana yami mina nginawe. Kodwa wabona ukuthi kunela ngithanda ukusho abazalwane ukuthi asiqinisele ngaphakathi lethu noma ingaphandle lethu ingathinteka kangakanani. Masizameni ukuthi sizihlole ngaphakathi ngoba into eyinkinga yilo moya ophila kithi. Inyama yethu sizoyishiya kule ndawo kodwa lo moya esinayo uyohamba yekubaba. Kodwa siyathinteka ngoba sisaphile enyameni. Kodwa uma sesifika kule ndawo le sinenhlanhla thina ngoba siyakhona ukufika kule ndawo. Noma ngithi anginawo amasela kodwa uNkulunkulu uyalenza izaba ukuthi mangizama ukuxhumana naye ngoba uma ngiyohlala ekhaya nginothola lutho. Uma sihamba ezweni likaNkulunkulu siyaqoqeka ezweni eziningi. Kunokudla esingasakudli, kunezinto esingasazenzi nethi ngoba sifuna ukwenza kahle.
Ngingamoshi kakhulu bazalwane. Abazalwane baningi abafuna ukungena. Iculo lami lithi mawungangendlula iJesu. Nami namhlanje ngiyafakazela ngithi Jesu ungangilahli. Iba nami ngaso sonke isikhathi. Uma ngiphuma ekhaya lami ngiyalikhulekela lekhaya. Ukuze na uNkulunkulu angene kulela likhaya. Manje yongifanele ngizama ukuthi nomndeni enginawo mangikhulekele. Uma size endaweni yasesinothini siyakhuleka. Sibeleke konke sifanele sikubeke. Ngamazwi amafishane ngicela kwangibuyele phansi. Amen. Gama